Ake sihambe siye phansi eDiepkloof Hostel lapho khona besino Department of Health of Gauteng. Bekuzoqashisa khona ngezimo zempilo ezenzakalayo emahostela kunabantu abakhona ba-check izimo zegazi, o-BP, o-high blood. Isimo sakho sihamba kanjani, izinto ezifaka ukuphakama koshukela nokuba phansi kashukela. Ngicela sishone phansi eDiepkloof siyokhuluma ngalolu daba. Sanibonani bahlali baseDiepkloof. I-Department of Health ikhona lana. Ngicela ukuthi nizotesta, test i-BP, noshukela, nabantwana ba-testa for ama-measles. Bathola i-deworming nayo khona la, ngatestwa manje la. Yonke into yami isahamba kahle. Ngiyanicela abahlali sondelani ngapha. Department of Health ikhona. Kuyatestwa lapha ne-HIV and AIDS namakhondomu uxhaxha ngapha. Diepkloof Hostel yonke into ihamba kahle ke, ngicela ukuthi nizotesta abahlali. Yonke into nje ibe right, uma ukuthi awuzizwa kahle wozotesta ungalithola usizo, nabantwana kwenziwa ne-deworming. Siyafika ema-hostel. Yeah, sizokwenza ama-services. Untesho engafuni ukuthiwa i-hostel, wayethi i-hostel. Leni i-blood pressure lena Blood pressure. ushukela yilokhu. Oh. So angeke ngiyenze if uyasaba. Hey nayi ngibamba lento. Oh. Siyaphila Nkosi kunjani? Sondela. Ushukela before. Yazi ngiyaqala mawuthi yiwo la. I-blood pressure ushukela yilokhu osaba khona. Awukazi ucheck. Hlalanga kahle sizane. Hlale ngathi siso. And then wena urelax. Ukhona umama endlini. Esifuni indawo ngidina abantu. Upicture Wathi ngivele ngifake ibuko ngoba my future is too bright. ubuyelele futhi. Ngiyachecka phela. Oh, singalenga seke. Hawu bantu, okay. Yona leo hayibi. Sebenzi bontombi ngiyawuthola umsebenzi. Hayi uyisafe yafune. Noma ke kodwa mawuyibuka iyalahleka. Uthi igama lakhe ngilithatha? Uqhawe lo. Alright. Inormal manje. Uqhawe mlife. Oh inormal. Qawe mlife. Mlife nginake mlife ngikhawadisa ngifaka futhi amhlathi. Hey. Dile moti kana kana. Kids have guy vele this is 43. 82 kumuntu ekamholo. Ma? Sathi khopha pipi. Pakamlonyeni. Idla ke nani? Pakamlonyeni. Ngizokungenza mina kusasa bengitshela ukuthi ngizonivakashela. Wazi Kanti la wakho unjani? why ningezi la ngama weekends uma kusuku busy nabantu abaningi. Asebenzi ngama weekend, sebenza Monday to Friday. Oh niza la Monday to Friday. Mhlambe once a month or twice a month. Mina ungabheki bona. Kodwa bafethu. Yes. Kusamwathi what a tick. Tata bayasaba kanti. Igazi lami. Press ke papa. Press. Bantu. Seneze 6.5. Ngaze ngajuluka impandla ungithinta la mama ngizwe. Check it whatever ushukela uyenze habit nje. Yenze habit. In case if maybe bayithola kusase early kuzoba ne So I'm a conflict now. These are connected among Manje na antest namhlanje. Namhlanje ayifake. Niza what? Ngiyifunayo. Campaign. Ama-services. Oh. Department of Health ikhona la. Kwenziwa i-deworming yabantwana. Ama-services akhona mangabe ufuna ukuzochecka i-BP. Iyachekwa nami ngiqeda nje ukuchecka njengamanje i-BP yami bathi ihamba kahle. Asam so test mina sengivele ngatest. Ngizange nje ukutesta nje clinic mina. Sanda test. Mina I-BP ngisho i-BP mina.
nami ngincane nje nawe siyotesta nje futhi siqeze ngokufana uyabona siqeze ngokufana Yabona? yabo asambe siyotesta busutestile naye Igazi khona test lawa abasenklinika ngibani abasenklinika no-BP bazi yazi. bathe ukungibhoboza kamnandi kanjani yazi mina kubuhlungu bangithe phaqa ngifayela Noma ungabe kahle. So sithi mesiphutha Eh. yesidlula stuck. ya yazi uzoba sisi abla wani abla bashiye bathola i-deworming ne-vitamin A. Bathola i-deworming ne-vitamin A. Bayathesta ishukela ne-high blood department bayanikana i-department of health for free. Awulethe abantwana bazothola i-vitamin A ne-deworming. vitamin A ne Yeah, let do it. bahlali basehostel eDeepkloof uDepartment of Health ehamba ne1 KZN TV ohlelweni ezasehostela ngaze ngamthola ke nawo seduze nami manje uthi umfowethu uyakhona amakhondom esenwathathile wodwa ngizofuna ukuthole wonke ngenhla laphana nami ngiqeda ukuthatha nje bafike bangibhoboza la kamnandi kanjani bakutesta ne-high blood laphana noshukela njengoba nje uyilamba dlile nje mfowethu ungacabanga ukuthi high blood ngeke kube nayo abantu ukuteste wonke lokho asikhuphuke inkunzi yami ngisawupheka ngisawupheka irandi nyama enhloko umuntu wesifazane edla inyama enhloko serious My babo. Oh, my oh. Oh, my babo. How you both? My babo. Still young. Hey, you both. For me, I am still young. For friend. Yeah, for me, for me, I'm still young. But abantu bayakwenza and kuyabasiza. Yabo, because of like abantu nowadays sebaba yayehla i-rate yabantu abamithi teenagers kakhulu. Mina iklinika ngihambi ngazo zonke lezo zinto ngihambisa nje i-flu yabo hayi ukuthi ngiyotesta mara siyababona nasey'koleni bafike basitshele izinto kanjalo bayafika ebhayisikopu bayafika ebhayisikopu yeyubothi hayebo yeyubothi my babo yeyubothi my ayi lutho siyababuza phela ngoba naso siqala ngithi as I'm saying ukuthi even at school they just educate us ukuthi nibobuza abazali izinto ekanje basuke endlini we do exactly so like sivesane sibuze ukuthi okay ma abazala time mina nginayo leyo nto mina ngumuntu healthy angisho ukuthi si healthy ngoba sidla junk mara athi ayikayo yabo yeah boshe uthi my babo she you uthi my babo you uthi my babo she